Ukubethela kuqinisa ikhaya nabantu abakhona, kwenzela ukuthi umphezulu ungangeni nabathakathi bangakwazi ukubasebenzisa. Kwenza ukubethela umuntu akhule kahle esakhula, uma esemdala aphile kahle. Ukubethela iyona nsika yokusebenza, iyona nsika eqinisa umuntu ukuthi ahlale isikhathi eside emhlabeni angathathwa izimfamona. Ukubethela nje iyona nto enzima kakhulu futhi iyona nto ebaluleke kakhulu. Uma ungakwazi ukubethela usuke ungasilutho ngempela, ngoba izulu lizongena nabathakathi bazongena, nezilwane nje ezithize ziyangena ekhaya uma kungabethelwe. Kungena noma luphi uhlobo, inyoka, imfudu, noma yini, nezimfene, ikakhulukazi izimfene ey'suke zizoganga ekhaya, zizokona isimo sekhaya. Uma kungena imfene ekhaya akukho ukuthula kulelo khaya, baxabana abantu, bayagula abantu, bayizinto zonke abantu kuleli khaya. Kungakho-ke ukubethela kubalulekile nje, kumqoka. Inyanga engakwazi ukubethela sisuke sithi isakhasela esiko, ayikaqedi ukufunda. Ukubethela ikhona kumqoka kakhulu, futhi-ke uma ubethela kunezinto ongazenzi noma ongazidli oyizilayo, ngoba ufanele uqine wena mbetheli, wena msebenzi wekhaya kufanele uqine, ube nesizotha, ube nesithunzi, ube nakho konke. Ngoba ngisho ukuthi kukhona izinto ongazidli, usuke wenzela ukuqina kahle ukuthi umsebenzi wakho ume kahle, ukwazi ukubethela, ukwazi ukuqinisa umuntu. Ngoba ukubethela uqinisa umuntu ukuthi angathakathwa noma angafi, ngoba nje kukhona enye induku esike siyakhe eyenza ukuthi umuntu angafi. Kodwa-ke ngesimo samanje asisayisebenzisi leyo nduku leyo ukuthi umuntu aze adonswe ngesikhumba, ngoba akekho umuntu ozomnakelisa amenze noma ngayini. Sekungakho-ke sesize sayiyeka nje, sathi sabona ukuthi iyahlupha, ngoba iyenza umuntu noma sekuphela isikhathi sakhe abelokhu eqhubeka aphila, kodwa ubonke akasakwazi ukwenza njani, akasakwazi ukuyisiza, akasakwazi ukudla, akasakwazi ukwenza njani. Ukubethela kumqoka kakhulu bazalwane, ukubethela kubalulekile. Ukubethela iyona mpilo yomuntu okuyona emqoka kakhulu. Umuntu obethela ekhaya umuntu osuke enikezwe lo msebenzi wokwelapha. Ungabethela uwumuntu wesimame uma ufundisekile ukubethela, uyabethela futhi uwumuntu wesilisa uma ufundisekile ukubethela. Uyafundiswa ngakho ukuthi kuyinto enjani, kuyinto enziwa kanjani, yiziphi izinto ofanele kungazenzi, iziphi izinto ofanele kuzenze. Kufanele uqoqe izinto engizoyifuna la ekhaya. Ngiye ngifune inkukhu, noma kuya ngokuthi isimo sakho sinjani, noma ubethelela ukuthi abathakathi noma ubethelela impi, ngoba ukubethela kuyinhlobana eziningi. Ukubethelela impi kuhlukile nje kunezinye izinto. Kuba nezinto oyifunayo, ngoba kube khona ukuthi ufuna imbuzi uzoyidlisa insela zalaba bantu obaqinisayo, uhambe lembuzi uyoyilahla noma uyigqiba iphila, usuke usubathebulile laba bantu, usuke usubaqinisile. Ukubethela uyabethela uqinisa umuntu ukuthi angadubuleki. Ngaleyo ndlela leyo usuke usunezinga eliphezulu, ukwazi ukwenza izinto ezinzima. Umphezulu nje kuba into encane, isibhamu into enkulu, ukuthakathwa into enkulu. Ukubethela nje ngizothi kubaluleke ngendlela emangalisayo. Uma ungabethela ekhaya usuke ungenzanga lutho impela, ungamlandanga umuntu ozobethela. Futhi uthola umuntu okwaziyo ukubethela okwangempela, hhayi umuntu ozochitha icala nje ukuthi uzobethela kanti uzohlala afike lapha ekhaya angabacaba abantu, angenzi lutho, angayithathi insila zabo, angenzi lutho nje okuzobenza ukuthi babe nethemba ukuthi la ekhaya kwenziwani. Ubona ngokuthi kube nezinto ezenzakalayo lapha ekhaya, ubone ukuthi ukubethela kwalo muntu akukho. Kungena izulu, kungena izilwane, kwenzeke noma ngayini la ekhaya. Ukubethela kwethu ekhaya kulungisa yonke into. Ngisho ukudla akupheli noma kanjani, kuba nemali la ekhaya, kube nayo yonke into, kube nokuthula,
ube nokuphila. Kusho ukubethelwe kahle ke lapho. Uma ungakwenzanga ukubethela kahle akukho ukuthula la ekhaya. Nezingane azikuthola umsebenzi nokufunda kayifundi ziyafeyila zenza yonke into. Utshengisa ukuthi ekhaya kunomoya babe abangaxoshiwe okuyibona abasebenza la ekhaya. Umsebenzi abawenzayo bafundisekile ngawo. Ihloze lamfundisayo lamfundisa into okuyiyona noma kumuntu afunda kuyena wamfundisa into okuyiyona yona yena. Umbuzo imibuzo nje eqinile kakhulu ezokwenza ukuthi ubone ukuthi lento ayikhuluma uqinisile. Ngoba bakhona abantu abathatha amashansi athi umuntu uyinyanga kanti akayona inyanga uyifunela imali nje. Uma uyobethela ufanele ungayidli ingulube, ungawufishi, uphinde futhi ungalali nomuntu wesifazane. Uma uyobethela uzile nje ube umuntu ozilile, umuntu ophethe kahle, futhi ungawachitha amanzi noma kanjani, uwachitha wanyenyisa amanzi ngoba lokho kusondeza umbane noma kusondeza umphezulu. Inkomo eshawe ngumphezulu futhi awuyishwe nanyanga. Ishwa ngabe ngazona inyanga futhi isisetshenziwe, iphekwe ngentelezi, ichelwe ngentelezi.